Intasemoke, What 14, Galaxy TV, YouTube channel, iyaroka, ikulethela zonke izindaba nomlando, kunjengoba kunjalo. Intasemoke, What 14, Galaxy TV, YouTube channel, iyaroka, ikulethela zonke izindaba nomlando, kunjengoba kunjalo. Mangimbona nganeno kwethuna ngifunda into eziningi ngesikhathi esincane kakhulu ngikule nkolo mina ngizobala 2018 angubali ngoba kwaba usuku lokugcina onyakeni yes engambona ngalo uShembe mhla ka 30 December sefike kwaNdingisi yini into engayinothisa kubaba uNyazi lwezulu ukuthi akafani nabanye abantu akayona futhi lento thina esicabanga ukuthi uyiyona masimbuka la emhlabeni ngobuhlakani bethu Bob Kruger nobugebengu futhi ngithi angikuveze lokhu babumbonami ngoba sila kule ndawo evunguza uthuli luka Lucifer oluvunguza impande le ndawo esikuyona ngeke ngikufihla ukuthi inemimoya ngizalwele la ngakhulela la ngahlakaniphela kaNdengisi kusayindawo eyodwa uMaran Hill wonke lo sikhuluma ngayo ophansi kwePinetown Ridge yes so ayikho indawo la kule ndawo engathi anginyathelanga kuyona ngizama ukuveza ukuthi mangithi le ndawo inezivunguvunguze emoya emibi ngalendlela yokuthi amadimoni ongeke ukwazi ukuyinqobela wona nami bese ngiyiphara kule ndawo la ekhaya ngiyiphara la kasishi la ngiyiphara leli obona ukuthi ekonakala kasishi sekuphelile ke mase kuphela ngalezi insizwa nalezi insizwa sekusele ubani nobani singabakhona la ngiveza khona ukukhulu benkosi uNyazi lwezulu ukuthi ithema ifika kaNdengezi ngo2018 yayisiveza kumina kanjani na ithema imile emadlinzeni amakhosi izowabusisa indlondlomusa isiphumile emotweni ngathi ayingizoke ngibone namhlanje zoke ngibone namhlanje ngihlale ngizwa ngifuna ukuyikholelwa ngawami amehlo ngifuna ukumbona lo Shembe ayingambona ekumboneni kwami uthi mayiqala ekhuluma alikho igama likhipha wakhipha igama elilodwa kuphela wasibuka ngamunye ubona ukuthi le ndoda isibuka ngamunye futhi ayibuki wena ibuke kujuleni kwakho yayisithi le ndoda inkosi inibusise yasho nje kanje wahlengezela inyembezi kimi into yayiqala ngiqanga ngithi mina ayikho into engiyisaba emhlabeni futhi ayikho umuntu engimisabayo ngokudlwebeleka kwempilo ke usuyiphethe usuyitshethwazi konke kanti awazi lutho hayi cha bafowethu nani bodadewethu emakhaya akukho enikwaziyo maningakamazi uShembe nesigebengu esisigebengu esithi isigebengu nentswela boya ethi inswela boya mongamazi uShembe mina ngizokuvezela nje ngithi uyimpatha nje angisho ukuthi mina ngihlakaniphe kakhulu nami ngiyayifanela nawe ngoba ngisaphumputha ngingakamazi uShembe kodwa ngiyamlandela
ekumlandeleni kwami ngoba ngifisa ukwazi iqiniso lomsuka wempilo yami la ngidabuka khona empandeni zami ngoba uShembe wazi ababumbi beyibongo zasemakithi wazi umsuka wakho la udabuka khona empandeni yabazali babazali bakho awu madoda manje angazi ukuthi mangabe umuntu ethi silandela umuntu masilandela unyazi ngizokuveza ngahloniwe izibambonambi nababukela uNkulunkulu lo futhi mangabe ugeja ukuthi lokho ukuthatha ukufaka emqondweni wakho bese uyihlupha ngawo ukuthi labantu abayinkumbe engaka okuthiwa makuthiwa unyazi lilahlwa icala noma luwini icala noma kwenzakalani yonke lenyakanyaka yenzeke emhlabeni nale disorder yenzeke emhlabeni ephithiphithi zokuthi kuchitheke ubungcwele angazi mina ukuthi wena ovumela ukungena kulowo mhlambi obumnyama when uyogeza ubani izukulwane sakini siyogeza ubani ngoba munye kuphela okhona emhlabeni nezigebengu ezithi ishaya inombolo uyangena uShembe enombolweni kodwa zona ngeze kuvezele lezi sezilazi iqiniso wena osafika ngoba wena kufanele ube yini isisebenzi sabani sikalongelekejana ongamazi kodwa mina ngithi ukhona ungelekejana esimaziyo wasezulwini unyazi lwezulu siyamazi igebengu zangampela ngikhuluma ngalezi ezifufusayo amathwasa laba basafundela ngoba phela mangabe usafundela ukuba into uyithwasa noma ngabe uthwasa ngayiphi indlela sukuyithwasa nathi sithwasile sabona hawu ukuthwasa into enje usuke uyifaka emgodini ongafa ungaphindi uvuke kuona lo ngaba nenhlanhla ufe bese uvuka bese uyithatha njengoba kwenzekile namhlanje nami ngithi angikuthula ubufakazi okunjalo ukuthi yes akuyona into elula le ndaba yokuthi uShembe alusa izive ingaka aphendula abantu abamadwala bathambe babiyipontshi ningizwe kahle bafowethu nodadewethu ungangizwa kabi abakhona eminyango nabasemajele inombolo eyasesihogweni enombolweni kubuswa ngegazi ukhotheni obasesihogweni ubukruga obasesihogweni kodwa ubungcwele bumbodo buyintaba emiyodwa njengoShembe lo unyazi lwezulu abamphika abaningi engibafisela inhlanhla ukuthi bamkhethe bamvume ukuthi uNkulunkulu ngoba thina lokho sinobufakazi babo esingabuthula kuze kuyoshona ilanga liphindele isilanga liphinde lishone ngemisebenzi asenzele yona emzini yobaba nangemisebenzi ayenze kuthini uqobo okushuthi ubungcwele bunguna phakathi ubungcwele bukoShembe unyazi lwezulu angeke ngize ngingabazi ukuthi into engasoze yaphela into engasoze yaphela abantu bobheka babheke bethi buzophela cha ngoba ngikushiswa yini lokho nathi kuze kwasifica kodwa baningi abadlulile beyitshela ukuthi ayikho lento kaShembe besho konke yes namhlanje nathi sibile nenhlanhla ukuthi simazi uShembe uthi yini sashiya phansi bonke ubula lo bebesinabo kokubhema idakamizwa iMendrex besilala kuyona masubhemile ingqondo ihambile ungenza noma yini engalungile olithi ufind ukuthi lento osuyenzile uyilunga lomphakathi umphakathi usuzokubuka kanjani ingane oyizala izokubuka kanjani futhi wena kahle hle wandisa impande kaLucifer ngoba nalengane oyizalayo fanele ibone ubu role model kuwena ukuthi lento yinhle neka amakhelwane ibonde lento yinhle kushawa idudla ngeemoto entshontshiwe kuyadanswa la kuyajombo kuyajambuluka kuyadunuswa kuqoba yonke into engalungile namhlanje umuntu usazi indlela yokuyiphatha nokuyilungisa nokugqoka nokuhamba kulomhlaba kaNkulunkulu onyazi lwezulu ngizothi owakhe samfowethu ngothi owakhe lomhlaba ngoba ubufakazi baloko nginabo noma ngeke ngikwazi ukuthula bonke njengamanje kodwa ke anginalo futhi uvalo lokuthi office ukwazi kanconywana asho ukuthi yena yiphi indlela kulama media platforms akhona angayibuzela ngayo ukuthi yini indlela esingenza ngayo ukumupha lolo lwazana oluncane nathi esesilizuzile
kulendlela ngizothi lincane mhlawumbe kuyena lizoba likhulu ngoba asikhulumi ngento esingana siqiniseko sayo siphendukile manje siyamlandela uShembe sishiye phansi yonke lento ukuthi sama 2016 nasama Kruger siphakamisa inombolo ubani uyimpatha uba cha sesiyimpatha nathi manje siqale phansi kaase sazi iqiniso ngoba amanga nenkohliso akhamselana neqiniso iqiniso limlodwa. Wow mfowethu sihleli ke babukeli ke niyayizwela ke inkulumo eqhamuka lapha na kumfowethu uThamsanqa Sishi namhlanje ugeqa amagula ngokwagcina kumholela ekutheni agcine esekhetha inkolo yasekuphakameni namhlanje wakwazi ukukhuseleka ngaphansi konyazi lwezulu ngamanye amazwi ngithi ke mhlambe kule generation entsha the new generation ekhulayo ayikicoshe mhlambe izinto ezisho uThamsanqa because njobe ukhuluma from experience izinto ezenzeke kuyena hayi komunye umuntu ngamanye amazwi uyabona ke mhlambe leli thuba lokuthi ulalele lenkulumo kuzokulekelela phela ekutheni njengoba nawe ubhajiwe la ubhajwe khona ungazi ukuthi uphuma kanjani mhlambe ngokulalela lenkulumo yakhe kuzokwenza ukuthi ukwazi ukuphunyula emakhamandeni ngoba siyazi siyaqonda ukuthi njobe sechazile masiphila ngaphansi kwalomhlaba esiphila kuona maningi amademoni avunguzayo emkhathini maningi amademoni avunguzayo ngaphansi komhlaba ngamanye amazwi usuyaqonda ukuthi uma uphila impilo yakho ingekho straight once wahlubuka enkambisweni yabazali because indlela kuthiwa ibuzwa kwabaphambili wahamba esikhaleni kaNtombela basho njalo abaqambi bezisho uyacabanga ukuthi indlela yakho isuka isikulidela ukuthi uyemnyameni ngolimi lasemzini bathi you mustn't shine a torch nearby mawuhamba endleleni zama ngaso sonke isikhathi ukuthi itorch lakho likhanyisa yonke indlela ukuze ubone ukuthi la uyakhona ayikho indawo eyiwa noma indawo ezogcina isikufaka emgodini sithi ke mhlambe lenkulumo kaButhamsanqa eyikhuluma umfokasishi mhlambe ubungeke yena uyilalela umuzwe kahle ukuthi uthini mekhuluma namhlanje uphume kulento yabangane because lento yabangane ayikho into ekuthuma umngane abangani bakuthanda uma uzongena ezintweni zabo njani then bese nikwazi ukuthi nibe igroup ezokhohlisana iyofaka neweni that is why ngaso sonke isikhathi ngithi mawufuna ukuguqula impilo phuma kulento yokuthi impilo yakho ibeke entendeni esandla sabangane njani zama ukukhetha impilo yakho ukuze ukwazi ukubona idirection necompass yokuphila ngamanye amazwi umfokasishi ngithi ngichaze lento esakhuluma esegeqile amagolo ukuthi uma ekhuluma ngoShembe unyazi lwezulu mhlasimpa abanye bazobuka uShembe njengomuntu ukuthi makuthiwa uNkulunkulu wayabo uNkulunkulu ephila nathi uke wachaza kumfokamkhize nginaye la kwenye ama conversation ukuthi noJesu Kristu wazalelwa emkhombeni weinkomo kepha abaningi bathi noma betshela ukuthi uyinkosi nomsindisi bamphika ngoba ubaba wakhe uyombazo amaplangwe ngokunjalo futhi edelelekile ethukekile noma wakhe njengomuntu efane nomuntu wemphingile ukuchazile kumfokamkhize kade sinaye kule conversation ukuthi uNkulunkulu ngeke ehle emazulwini uqobo kepha uyoba umfanekiso womuntu abesephila phakathi kwethu mhlamba kufiki nemqondweni wakho ukuthi
uma ekhuluma ngokuthi uShembe uNkulunkulu unyazi lwezulu ukhuluma ngomuntu ophakathi kwethu ombethe inyama njengathi kodwa wazi imfihlakalo zangale kwethonga umoya wakhe yes ungaphezulu yonke imimo unomoya uShembe xolise baba ungena olimi ayikho inkinga mfowethu uShembe simlandelayo umoya oyingcwele akayena imimoya eyingcwele umoya oyingcwele ohlula imimoya ekhona evunguza phakathi kwethu madoda nevunguza kulomhlaba wonke umlawuli wezinto zonke engifisa nokukuveza kakhulu bambonamba ukuthi kunabafowethu abathi mina ngiyoze ngene kule nkolo yakaShembe ngamhla anginqenqa abantu ngale nkulumo engisho ukuthi abahambe baye kule nkolo yakaShembe bayokhonza khona cha kepha ngiyakuthipisa ukuthi mawulithola ithuba awusondele kule nkolo uyicelele uNkulunkulu kaManazaretha into ethelele konini kwakho bese uphenduka ithuba lisekhona yes uhambe ngokulunga njengoba ubambonambi ezama ukuveza ukunqenqa intsha yethu thina sizwe sikaphunga noMageba wesikadinga usenza ngakhona ukuthi ake siphume kuyo yonke lengqubo evange yobumnyama nangu uShembe ufikile ufikeleni uzele izoni akazele wona amakhola noJesu wayezele ukuzophendula izoni yes njengoba noShembe efikile ezophendula izoni yini nambona ukuthi uJesu mase kuza amazama umhlaba sekuqhephuka amatshe uthi uNkulunkulu uthunye indodana kaNkulunkulu uthunyiwe kodwa namhlanje kuzamazama umhlaba kuqhephuka amatshe abantu bayingenele ezitolo bayidapele ebese kuyaphinda futhi kuyathuleka namanje anibona ukuthi unyazi luNkulunkulu ngani na ngisho njalo angilifaki kule ndaba yokutapa kwabantu izinto kodwa uma ngabe kusakhona unyazi la emhlabeni umhlaba uyohlezi ulawuleka asazi ke kodwa mali ngasekho unyazi ngokwesiqu senyama ukuthi uShembe yoba khona uyothi uma efika bese umhlaba ulawula ngaye ngoba uShembe noShembe yoba khona uyofika ulawula umhlaba lawule nabaphathi bomhlaba nina abantu besizwe sakithi sihlulelwe into encane ukunakisisa uziqaphele wena imvelaphi yakho bese uqaphela la uyakhona bese uyibuza ukuthi yini eyenza ukuthi indaba kaShembe icashe kanje iphambi kwamehlo ethu sonke ila inanda ayikho ukuthi kodwa icashile ayibona umuntu nami ngiyibone ngoba uShembe seyifikele kumina okube inhlanhla engizama ukusho ukuthi asingathi siyoze simbone ekulaleni kwethu njengabanye abambone ekulaleni kwabo ukuze simlandele asingathi unyazi fanele uzutshela umuntu ukuthi ubani uthi yenza cha akusuka enhlizweni yakho nasemqondweni wakho nasothandweni lokumthanda uShembe umthande ngeqiniso bese umlandela ngalo iqiniso ukuze uyibone iqhamo zobuNazaretha ubuNazaretha akuyona into yasemhlabeni into yasezulwini kodwa ngomusa nangothanda uNkulunkulu eseyifikele ngesiqu senyama yaNkosi unyazi lwezulu yes uthe uNkulunkulu akaziveze kithi ngoba washo nasenkosini uJesu ukuthi uyofika ewumuntu phakathi kwabantu ngeke afike isilwane ngoba siyobaleka mayifike isilwane yesikwazi ukuhlala noNkulunkulu eyisilwane ngeke afike inyinto uzofikele sengijolo ukuthi bafowethu nani bodadewethu musana ukulinda into eningayazi uShembe ufikile ufikele thina zoni akazele amakholwa uzele izoni ukuba iphenduke ishiya ukona lo liyanyazi olashali yandoda yasedama eDamaseni kusayilona lolunyazi kodwa kulikhuni ukuthi wena lokho ukubone uma ngabe ungagxili empilweni yakho self uyibuza ukuthi wena ke ubani wakabani uvelaphi ubhekephi inkinga yethi lapho nje bambonapha okay ilapho inkinga yethu engifisa ukuthi sabantu abayintsha sifune lapho kuyima sifuna uShembe uShembe futhi asingadlubulundeli ungathi uzozuye kuyena usuye kutshwala wayeka insango wayeka ugwayi wayeka ama drugs mina ngiyanga kuShembe sengiyeke ngafike ngacela ngiguqe phambi kwakhe ngaba nenhlanhla ngacela Nkosi ngicela kwaphela ukuthi ngizothini wathi khuluma mfana khuluma uthini khuluma
amagama abaleka ngenhlanhla kwabuye inkosi ekhaya kunosiza uma akasebenzi uma uhlele ekhaya usanda kumiswa emsebenzini nami angisebenza udadewethu usanda kushona kunezingane ezu8 ngomshana wami ngithi zu8 ngoba responsibility yami yize ngingasebenzi uma nje angisebenzi kodwa ngiyaphila ngiyazondla lezingane ziyaphila kuhle nje kuyaqhubeka impilo futhi ngiyayibona impilo ukuthi ngalolunyazi iya eqhakazeni okuyisimangaliso abafowethu engibanqenqana njengoba ngithi abalilandela unyazi angibafiseli ishwa lokuthi bafuna ukulijaha ngoba ngeke balifice njengoba igama lithi liunyazi ngeke uzulifice luhamba in a speed of light ngisho ukuthi abasukume kusemanje bayincenga inhliziyo zabo bamfuna ushembisana ukutholakala bese baphilisa njoba nama ngiphilisa ngayeka insangu ngayeka ugwayi ngayeka imendrex ngayeka cocaine ngayeka utshwala ngayeka amantombazane ngagxila empilweni yami noma wengane zami engihleli naye manje ukuthi ushemba ngilungise naye alungise nabantwana bami nempilo yami nekhala kithi nomuzi wami okuwukuthi lokho ngiyawubona umehluko njengamanje ukhona nani ngiyancenga abafowethu musani ukuthi ngoba nakho senibona mina sengihamba ngemoto high class senginomuzi sengiganiwe sekuyimani ufuna ukujaha ushembe nimfune nala ingenisa mtho cha mfuneni manje usalapha esitamkokweni sakho usalapha ejele ulapha esibhedlela manje njoba ngikhuluma limemeza unyazi uzuyiprove lento engishothi loNkulunkulu lumemeze manje useungena ubhemi unga ulicela ukuthi ucela likuphe enye unga ongayibhema manje ulibone ngeke ukunike yini ngoba luNkulunkulu liyathethelela futhi liyamkela noma ngabe uqhamuka kuyisimo esinjani hambani niye emathempelini onyazi niyothola ukuphila nigezwe kodwa kunye sikuvezayo la njoba silana babambonambi indaba yokuthi uNkulunkulu bukaShembe abufaniswa nalutho buyinto zonke mina ngikhuluma ngeyami impilo angazi ke kuwena mawusafisa ukuthi nawe yakhishintshe ukuthi ukhonza bani lo mbone ngaphezulu kaShembe cha angigqamisi yena uShembe ngokuthi ngithi abantu abasuke manje bagijime baye kuShembe cha bangaphula imithetho kahulumeni yelockdown abamfune bela bekhona bammemeza uShembe unyazi lwezulu bela bekhona bazomzuza bayizuze nensindiso bazuze nokuphila ngiyabonga hayi sibonga kakhulu uyabona ke sihleli la singakaphumi vele sesoyigoqa usegeqa amagula uThamsanqa Mfokasishi siyajabula kakhulu ke makhona insizwe ezingaka ezikwazi ukuyisola nezikwazi ukuphumela obala njalo ngezinto ebezenzeka empilweni yazo ngoba isikhathi esiningi lezi ngane ezikhula manje mawukhuluma nazo zibona yonke into ekhulunywa ifana nenganekwane ngamanye amazwi ke sisahleli ke lapha ke eDMT studio ngaphansi kwehlelo leDasen uGwad 14 Galaxy TV silandeleke lapha nepage le YouTube bese uyadownloada njalo ukhathe ukhophe upaste inkulumo efana nalezi zonke mase ihamba njalo ifika nakwabanye bagcine sebesizakala lapha ke njoba ngumthosi wambonambi ngihleli la kule ngihosta yalezi inhlelo siyesilalelela udaba umuntu mekhuluma ngoba phela mina ngigqoka ikapisi lo hosta noma ubani oqhamukayo asifuni bese sizwa abantu ke bethi ke usibanibani ucheme noShembe usibanibani ucheme nobani usibanibani ucheme nobani masihleli la silalela inkulumo yomuntu bese sieda kuyona sithole ke ukuthi ke inkulumo ibhekephi then bese kwazi naye ukusichazela ngendlela yakhe bese sieda sikunikeza umqondo ukuthi mhlawumbe uyayibona indlonto ukuthi njoba sengichazile ukuthi mhlawumbe umechaza ngokuthi uShembe uNkulunkulu wena ulindele ukuthi ukoze kudile uNkulunkulu emazulwini awukuyicwaningeke nawe uyibuke lento ukuthi noJesu Christ efika emhlabeni akafika ngeumoya wehla ngesimo senyama sangamamukela samphika njoba namhlanje ke ngisaphinde ngiyasho uyabona uma usalahlekelwe imfihlo yokuphila kwakho nemfihlo yokuphila komuntu uzoba neproblem because umuntu akapheli kukhona lento eyenzakalayo makudlula umuntu emhlabeni siyakhala siyisule kanti kusuke kudilika idokodo
umphefumulo awufi. Labo bantu bayahamba baye ngale kwelamathonga bayobamba iqueue. Then bese kuthi inzala abantu bese ziyabashushisa njalo ngokwamacala abo. Bese begcine begunyazwa njalo ngendlela abahambe ngayo ukuthi eminyakeni ezayo babuye bezokwenza lento ye-reincarnation esizukulwaneni esizayo ngokwe DNA kulabo bantwana abakulowo mndeni nalowo mndeni. Usuyabona ke njengamanje ukuthi mangakayazi imfihlakalo yokuphila komuntu letholakala lapha ebandleni lakaShembe umfowethu nje obechaza uzoba neproblem because umuntu uzitshela ukuthi mephila impilo yakhe uyiphathele yena, kanti impilo yomuntu noma umuntu ophila ngaphansi komthunzi welanga impilo akaziphathele yena. Kunabantu abaphethe impilo yakhe abafika naye. Uze umuntu umfokasishe ethi ukungqubuzana imoto la eWestmead noma ePavilion akazi ukuthi usinde kanjani. Athi sikutshele namhlanje ukuthi njengoba usuku usindile ingenxa yalabantu esikhuluma ngabo aba-invisible abakugadile ingelosi, abantu abamathonga kini abakulethe emhlabeni ukuthi uzokwenza izinto ezithize zokuthi ukhulule eminye imphefumulo eyadlula many years ago. Manje usuyabona ukuthi njengoba usinde ngozini ePavilion bekufanele because lento abakunikeze yona basakunika ithuba lokuthi uguqula ingqondo ugcine wenza lento abakutshele yona. Akekho umuntu ozukuzophilela ukuthi uzobhenga la emhlabeni. Akekho umuntu ozela ukuzochitha ama lifetime la emhlabeni. Wonke umuntu ofikile uzokhulula abantu abangale kwelamathonga abesehamba. So ngaso sonke isikhathi mawubona umuntu edlula emhlabeni kusuke sekugqiviziwe abanikazi bodaba kwakhishwa abantu abazomlanda because usuku umsebenzi akade ethunyelwe wona sewufezekisile. Sometimes omunye engawufezekisile ngokunengeka kwethonga bagcine bekhipha isinqumo sokuthi asimlande lo muntu ngoba akalaleli ngo1 no2 no3. Unyazi lwezulu kumfowethu nje obechaza ke linawo lawo mandla okufinyelela kubantu bakini nalawo magunya okufinyelela kubantu bakini. Yes, umfowethu uzama ukuchaza lo sithi asimlekeleleke bakwethu ekutheni izwakale kahle lento abantu bayibone ukuthi sikhuluma ngani lento esikhuluma ngayo. Because kumanje kunabantu abadlula emhlabeni bakini benamacala, abanye badlula bexabene emndenini, abanye badlula kungangenelwana. Zonke lezo zinto ezinjalo seyidinga wena njengoba ukhona ekhaya, njengoba usagciniwe beginqika ngala nangala washiwa wena. Bakubonile abakini ukuthi wena ungakwazi ukuthi uthethele bonke labantu lamacala. Uthi kumfowethu ke laphana ke enkonzweni abakuyona ephakameni uShembe unamandla okwenza lokho.